Nest. Hey baba, sikumele ikhephu baba. Shamzona intombi la, ayidile. Le nto dayigama ngisho ukukama. Hey abanye abafana la ngaphandle. Yikho ngingaqonyo nje. Hey baba, suppose la. Angitshela amasimo, suppose la. Hey, yabona umjida mfethu. Baba, suppose la, imqondo ukukhamera na. Hayi mfethu sheshe sifuna ukushutha ama-ID yethu. Hawu. Mfethu we-ID yami phela le ngishutha la mfethu. Mfethu kanjani? Yenza mfethu. Ungiphumele baba. Anginandawo mina nawe la. Mfethu sifuna ukungena thina la sishutha ama-ID yethu sihambe semakhaya. Nest. Nakho. Hayi inkinga le. Hayi mfethu yini manje? Yini inkinga manje? Ubona ilanga la. Hayi mfethu i-ID yami lena mfethu. Hawu. Ngizoshaya isithombe se-ID yami. Hawu. Hey. Mfethu i-ID yami mina mfethu ngiyaphoza mina mfethu. Hawu. Angiyaziyo lento. Ngiyaphoza mina mfethu. Mfethu ngishutha i-ID yami noma ngiyangena. Mfethu i-ID yami le ngafaka noma idima noma ID yakho, ikhamera yami, studio sami. Ufuna ukushutha nathi sijayile. Studio sami lesi. Anokugcina nefethu. Ngifuna nje kwi-ID yami, ama-ID yami futhi sengamakhadi. Manje hot nje, hot yabo. Emadoda siyeke umsebenzi sifuna ukuhamba. Hotel studio saba. Kamera yami le ndoda. Se-ama-first. Angiholela uwe. Se-ama-first la. Angiholela uwe I-ID wendoda. yami ngifaka ibuko. Ngifuna i-ID yami ngifaka ibuko. Yazi abafana benyawo. Ngifuna i-ID yami. Oh, yazini ngoba ibuko enenkinga kwi-ID. Awuthi ngizwile ngithithisa lo mfana dephuma la njengamanje. Angithi Ungizwile ngithithisa lo mfana dephuma njengamanje. kumlisa ibuko ngiyibeka kibuko kwemanje Lalawo baba ngizokushaya ke mina manje. Sengikhathi lokho engikhuzela nawe ngizokushaya manje mina. ngizostrikeisa abantu mina ngithi akufunweni ama-ID yabo. Wenza njalo, wenza njalo. Phuma. Sasa ngenhlamvu mina. Phuma silindile. Angibhede ukusaka ngenhlamvu angibhedeni mina. Ufuna ukuyishaya, uyishaya. Buya ikhamera uhleni. Ufuna ngibe muphi phela? Ngiyafuna imhlathi. Wangisilima nje ashuthi yona ivideo la. Okay. Asangidola abafana la. Sithelani? Hawu. Yawa. Okay. Wendoda. Washaya ivosho njengamanje. Okay. Ithini manje? Okay. Okay. Awushaya pick up dinner ngifaka ibuko. Ngizomshaya lo mfana niyabona kodwa. Hayi. Yabo thina sinyanyisa nje manje sinyanyisa. Vele uqala ukugcina kube ngenza ibuko nje. Sunkuhlula kanjena manje. Yes. Thanks for watching my videos. Please subscribe to my YouTube channel and also follow T. Yeah guys, please subscribe on my YouTube channel and don't forget to subscribe. Zum Zeiser. Zum Zeiser.